khona kwabe kuyichilo uShembe ayephahlekwa ngalo zimbangi zenkolo yobuAfrika ngabefundisi bezizwe ngoba abohlanga angikholelwa ukuthi babe ngavumela lembudane kubona kwangadinga kusiphuzele unwele lubatshele ukuthi sebethinte okungathintwa ngakho ke lo mbiko owasabalala umhlaba wonke akuyena umuntu lona uShembe ofana nathi esigcotshiwe noma naye wagcotshwa wabhajadiswa kodwa kwakuyi-instruction kaNkulunkulu evela ezulwini kusuka emandulo ukuba afike uNkulunkulu azovuselela indulo lethu ngoba indulo laseliphelile ubundulo babungasekho nobuzibulo bethu njengama-Afrika basebuphelile uNkulunkulu wathumela uShembe wasethi into yokuqala yovusa ngalo akhulula isizwe sabampisholo asikhiphe ekuhluphekeni kuba ukuvuselela kwesabatha abefundisi ke bakhona abafundisi namhlanje sikujabulayo ukuthi bembulelwa ngoShembe lapha singakhuluma ngumfundisi omkhulu Archbishop we-African Native Baptist Church uReverend MW Leshekha owabhabhadisa uShembe ngomhla ka-22 July 1906 uShembe sesentabazwe ngoba lapho uShembe aqala khona kwaba inkinga lathi ngoba wayefike yena ngezwi wathi uyabhajadiswa kwakusebusuku kwenqaba wathi lifikilizwi uNkulunkulu kwakusewehleli wathi lifikilizwi kaNkulunkulu lathi kimi mina ngobhajadisa emfuleni hey madoda wangabe ubhadiswa waze wahamba wazofika eBoksburg eGoli kwagcina sekwehleka abafundisi beAfrican Native Baptist Church bazombhabhadisa singakudwebela lokho ukuthi kwakusho ukuthini uma sikhuluma ngeAfrican Native Baptist Church African Native Baptist Church uyafika uShembe uphusha iagenda yeAfrica okay wabeka emva kombhabhadisa ke wasebonda kuyena umuntu lo ofana namanye amakholwa ngoba wabe sesukuma ebandleni wathi cha uyamkhulula uShembe akahamba uShembe noNkulunkulu wakhe ngoba akakudeserve uShembe uba ngaphansi kwakhe uShembe uNkulunkulu wakhe uShembe ohlukile wabe semdedela ke emdedela waze waguqa ngamadolo manje lento yenza ukuba ngikhumbule incwadi yezenzo 13 verse 2 kuya ku4 ngibe futhi ngikhumbule incwadi yabaseRoma 9 uverse 6 kuya ku21 ngibe ngikhumbule incwadi futhi yezenzo izenzo 5 uverse 38 kuya ku42 ngaphambi kuba khothama uShembe wavalelisa wakhipha neyalo njengokuthi akokhunjulwa ngomkhuleko njalo ngo9 ekseni wazi waqamba isihlabelelo wathi asohlatshelelwa uma esekhotheme akukho lapho uShembe khona akhombisa khona ukuthi wayizondiza lamazenzo Elijah nje babesho bephe ufuna uzenzo Elijah ukuthumela amaphiko Wandiza enhlangakazi ihlabelelo 184 siyalihluba udlu bekhasini uhlabelelo 184 ngoba uthi ngeza ngingedwa elizweni 184 uthi ngeza ngingedwa elizweni ngoluphuma ngekwanjalo ngingenalutho esandleni ngingembethe lutho nasemzimbeni woza Jehova woza Nkosi iwembese umoya wami uthi ke uverse 2 ngongena ngingedwa nasethuneni lami wayezwe waqhama kanjani wayezondiza ezulwini ebeyena ethe sehamba wathi ngongena ngingedwa ethuneni lami ngoba ngingenabani mina ngisize Jehova ngisize Inkosi wembese umoya wami ngiyobe ngembethe lutho nasemzimbeni ungathi wayazi ukuthi babothi uyobembethe kumbe bathi ukuhamba kwakho wahamba embathisa amaphiko ngenhloso ukuthi ufuna ukundisa uthi ngiyobe ngambethe lutho nasemzimbeni ungathi wayazi ukuthi uhambe kube khona inkohliso lento ifana ngqo nesabatha umthetho wesabatha utholakala emthethweni eyishumi yebo uthi khumbula usuku lwesabatha uNkulunkulu ngathi wayazi lo hamba likhohlakale luqedwe wathi alukhunjule kuze kube phakathi yabo uzuthi ke umkhosi wensindiso sewumenyezele uzani nonke zoni uzani nonke kuJehova ngicela ukuqhubeka ke BK ngisho ukuthi uShembe wabe ekuprofitile futhi uhamba kwakhe yebo
hayi lena yoMDIDIYELI njengoba sengishilo ngakho ke ithini imibhalo ngalo Shembe uvinjwayo ngoba uShembe akavinjwanga ama-Afrika akavinjwanga futhi uShembe inkolo ehlonipha uAfrika ngoba siyabona impaphatisi siyabona ebhajadiso kodwa uShembe uvinjwe inkolo ehambisana nencindezelo yokuthi South Africa yayicoloniziwe yayikoloni okusho ukuthi South Africa uma icolonizwa akukhishwa ngebhamu kuphela kwabe kwakhishwa nenkolo futhi nenkolo yabamba enxaxheba kodwa sibona umaqondana bakhona abafundisi ababelwela uAfrika sibona umaqondana ukuthi enye yeyingane kaShembe okay ayizalayo uqopheka umlando owuyingane ka9 ezingane lezazalwa sithebe yep iqamba uTututu igama la uTutu kodwa ngisho ukuthi ngididi hayi okahle ngiyedlula nje kuba ke uShembe ke naye waboshwa ephuma eNtabazo eza la enqamula ezinkanjini zamabhunu athandaza amajela avula akhiphe neziboshwa ayikhonzisa ngaphandle athi yena ngeke kushaya isikhathi usuku lwaNkulunkulu ehleze ngaphakathi evalelwe ejele wayikhipha iziboshwa ziseqhumeni wafika wayithandazisa kukhiwe eminyango kwabuya bonke ngenhlokohlela zebhamu kwabuya yonke into kwathiwa sokwesibone kwabuya nazo iziboshwa kwasevalwa kwafakwa ingidi yonke into kwavala thatha xa ukuthi uzobuyisela kanjani wakhova uShembe wayikhopha savuleka wangena sadedela zonke uShembe nalezo boshwa ibange zaboshwa sadedela naye zonke manje lento inkhumbuza incwadi yezenzo Ngikubona incwadi yezenzo 5 siqala ukufunda kuverse 22 othi kepha izikhonzi zafika khona azibafumananga entolongweni zase zibuyela imumva zabika zathi indlu yeziboshwa sayifumana ivaliwe iqinile impela nabalindi bemi eminyango kepha sesivulile asifumananga umuntu phakathi uthi ke uverse 25 kepha kwafika ukuthi ngizobe nginawe eparadise eparadise ngibona uShembe sengena eparadise neboshwa impela injalo indaba u28 ukuthi kepha uPetro nabapostoli baphendula bathi okay baphendula umbuso ke manje egcinisa amacala baphendula bathi simele ukulalela uNkulunkulu kunabantu uNkulunkulu wawo baba wamvusa uJesu uNkulunkulu wawo baba wamvusa uJesu uNkulunkulu wawo baba ubuka ukuthi uShembe mayikhuleka noma sikhuleka uNkulunkulu uthi akasuke ikhonto engilandelayo lapho ukuthi wayevela uNkulunkulu emkhethile lo muntu uthi akasuke ngoba okhalweni lakhe kuyozala abaprofeti lento usuku umzazela uyahamba kuthiwa ngokukhulu ukushesha wathatha imithwalo wahamba wasuka wahamba wazola inkanisa eDrakensberg endaweni okuthiwa iseWembesi eMtshezi wayokanisa khona esendleleni engakafiki uNkulunkulu wasefika esethi lapho yakhona ungabusayibiza ngoKhumalo ngomzazela wakHumalo sibonga wakhumba ngabantu ngangona wathi ungabusayibiza ngoKhumalo oyifika uyibiza ngoShembe shoot it's like a combat name ukuthi la usuya khona manje ungabusayibiza ngobani na ngoKhumalo uShembe uqhamuka lapho igama noma isibongo sithi nje Shembe siqhamuka lapho nje kushintsha uKhumalo manje wafika wakhe ezweni lamahlubi enkosini uHadebe eNtabamhlophe uShembe ke simbona ke efika lapha eNtabamhlophe ke akha khona uShembe wazalwa ezalwa uSitheya uSitheya wethuka ngoba imbala yayidlile yayithe usedla uShembe makufika abantu bemesangweni bethi bezocela kuthiwa abakwaShembe futhi nabo yahlangana manje lento wangabe sena indlela ukuthi uzothini wacelwa ecela ebukhosini bamahlobi walonga nakwaShembe kwaba nesibusiso ke lapha kwaShembe noma kwaba nezinto ke ezenzeka ezeyikhomba ukuthi phela uzozala umsindisi ngoba ingane yakhe yokuqala kwaba uNozinyanga
yentombazana, esibili kwaba ubheshu yomfana, esithathu kwaba ujubindaba yomfana, esine kwaba usichwe yomfana. Zonke lezi ngane zadlule emhlabeni. Yebo. Kodwa uNkulunkulu sekukhulelwe ingane esihlanu. Wabe sethi uyiSumayekisa usezo lengane ayizele. Lengane ekhulelwe igama layo uMdlwamafa. Ngoba kwasekuvela ezulwini ukuthi lengane leke isafa igama layo ke uShembe. Igama layo ke manje uShembe. Siyazi ukuthi ke uShembe ke umqalo wendlela welanywa uqedizwe intombazane walanywa nokwazi intombazane kwaba umzi yonke umzi yonke umfana kwase kuba umfana futhi uTutu nozikholisile intombazane kwabe ngogcina wazala abafana abayisithupha namantombazana amane. Siyabona ke ukuhamba kwesikhathi uShembe neminyaka nje lapha ko7 kuya ku10. Siyabona ke futhi sebesuka abazali bakhe ngoba yaya ngokuya ifuduka into yokuchitheka kwegazi kwaZulu wasehamba endaweni yase Free State endaweni okuthiwa iseHarry Smith entabazwe bafike bakha ke bahlala basebenzela eBhunoni igama lokuthiwa uConrad Grip. Wakhulela khona ke wasebenza khona ilusi inkomo ekwenza konke uShembe. Emva kwalokho uShembe ke uNkulunkulu wakhuluma naye isikhathi eside naye nenkani engafuna ukuthatha izinkosi ngisakhuluma ngoba isikhathi asekho. Kodwa ke wabe sesuka ehamba enqamule enkambini uba ngisho igama ke okadibana nazo nokufika esontweni wakunele ukuthandazela esontweni lasewele sola sisitela sibe kwabe website inakho nohlabelelo 185 elithi usizinalo lomilotho losama website lesiyana wakuvela abantu basinde baphuma izifo kwacaca ukuthi lo muntu ola powerful ukudlula kwayena umfundisi ongaphambili wagcina kuShembe ke selifikizwe ke lemthuma ukuthi silimthuma khona ke Natali uShembe wafikele emsizini waqala ukudibana umfundisi uReverend Mathe weBaptist Church owamukela kahle kwaba mnandi futhi ukuhlala naye wadlulela emseni eshumayela ibhabhadisa abantu ekhipha izifo wadlulela koBorders Hill lena njalo indawo yamaqadi ngalesa sikhathi kwakuyindawo yakwaNgcobo kwindawo yamaqadi wadlulela koBorders Hill aye baphendula abantu abaningi wayebanika umshumayeli wase-American Board waqhubeka waya koMgwahumbe washumela abantu ukuphila abantu ephulukisa abantu abagulayo ngegama leNkosi.